So like I mean mina ngumuntu ophaphile yabo ngiyayikhulumela and noma so umizwa iphaphile and stuff and ngisamncane yabona futhi mabe ngitshengisa izithombe isithombe sami yo ngangifana noma so mizi hayibo ngisho ngithi ngaze ngamncane ngifana nogogo omdala mina ngiyathanda ukuzula ke nje Sas. yo mina nokuphumuza ingqondo nje yabo nokuyodla ukudla ngakujwayele mfethu Okay. yabo Njengoba uyihlule fork and knife. hayi kahle angithatha ngisho ama idols guys inanazi Hayibo. Buya kuma idols. ukuyathuka yes mina ngacishe ngazalwa phesheya guys Hayibo. Hey. ngiyantshela Okay. ukuthi angifuni ubiza igama lakhe yabo because ngithi saxabana so angisathanda ukubiza igama lakhe Hayibo. hawu lo wacishwa ngibuphisa from Own role model. abanye role model Uzoyibona lenkantolo. hey i-role model yakhe kufile namaphoyisa Ibophisa wena. Iwafisa wena. na 16 years older Oh. how guys teenage pregnancy Yeah. ngosami Wasasikoleni nani? Hayi bese kuhluphi stage mfana. yey excuse me yabo sasingathandani naye ne Okay, awu. hey Ningathandani? hawu Wathola ingane nomuntu ongathandani naye. mfethu ngithi phela nami ngiyaganga Ongitshela uthe ushiyo uma wakho. Kwenzakalani and like mhlambe kwakulimaza kanjani lokho nje? emkhumbula Hey, yo, what up, good people? It's your boy, Let's CM. I'm the one and only Martin, and as you already know, we are back with another episode, and I'm not alone. I'm Manentogazi. Umampenga. Po. Kunjani? ngiyaphila njani Ngiyaphila. Hayibo, igama lakho langempela yini umampenga? no nickname yami Oh, yeah igama lami langempela unokwanda Mgobhozi Mgobhozi. yeah no phela Mgobhozi sibongo Oh. sengiyabo sengisho ukuphelela unokwanda Mgobhozi Mgobhozi. umampinga in nickname yeah Walithola play igama umampenga. yazi ngathola komunye uantu angasekhaya yabo so like I mean mina ngumuntu ophaphile yabo ngiyayikhulumela and noma so umizwa iphaphile and stuff and ngisamncane yabona futhi mabe ngitshengisa izithombe isithombe sami yo ngangifana noma so mizi hayibo ngisho ngithi ngaze ngamncane ngifana nogogo omdala so vela ngibiza ngamampinga cabanga ngingalifuni but Bongalifuni eqaleni. bengalifuni but manje sengizibiza ngalo angithi ukubona into mabu ungayifuna abantu balokane bebhizi beyigcizelela beyigcize ngacina sengilithanda like Serious? sibuka sekuyi stage name sami yabo Wathi uqala TikTok nje wathi usungumampenga nje. yes ngasibiza nje ngomampinga yeah Okay. And by the way, sinosihle lapha emuva ne. ayisihle Hayi. Yeah. Mampinga. yeah Kombo bano gogo kaSomizi. uma wakhe Uma wakhe. yes Konje ubani? Yo, I forgot a name. I don't wanna lie. Yeah, ngithi actor naye. Yeah, bekai actor. Yes. Bekai actor. I just forgot a ukuthi name. simazi ngobani. Mampenga. Uzizwa kanjani nje uSoweto? Uyaqala yini kuzo Soweto? angiqali but angijwayele yabo ngeke ngeza njoba sasoshootha nochathi isitebo but angijwayelanga shem sengasho ukuthi ngiyaqala shem kuthi isezola la ngithi Yeah, izola. ngiyaqala basezola Okay, no. Uyithole njani nje compared to igasi lakho? I think go right because ikhasi lami sengilijwayele kakhulu yabo Yeah. selinokungibhora so ngiyathanda ukuthi ngiphumele ngaphandle ngibone ezinye indawo mina ngiyathanda ukuzula ke nje Yeah. Sazi? yo mina ngithola Uhlezi uhamba uhlezi wenza shopping wena.
kahle kwenzakala uhlezi nje ubusiness shopping. Ngithanda izinto, umuntu othanda izinto actually. Ngithanda izinto, ngithanda ukuzula like nje vacation. Yes, kulo muntu nje ophithizelayo yabo. Kube nemali nje ngabe ngise ngabe kuphi? Ngingasho Dubai ngoba Dubai manje siwa kuyafiwa. Sayadijulana wathi kodwa ngabe ngo New York what indawo la yabo. New York City. You know. Yeah. Okay. Yiphi nje vacation oke wayithatha ebe interesting kuwe? Kude. Shema ayikho. Around Ngisalukane nje uGoli. Yabo lezi ndawo la. Yabo. Angaze Cape Town ngiyafisa ukuya yabo. Angaze ngikulezo indawo. Cape Town. Angakayi. Kodwa ngoMay siyahamba nomngane wami soya. Angisazi kuphi lapha kodwa ngidinga passports. Yabo lezo indawo edinga passports. Okay. Yes. Should go Zimbabwe go Maputo. Something like that. Sangikhohliwe igama ya. Awungitshele vele lento amantombazane ye-outing like nisuke like nenzani it's just for you guys just to chill or to get to know each other to a specific level like why nisuke niphuma nje as girls niyaphumuza ingqondo? Yeah, nokuphumuza ingqondo nje yabo nokuyodla ukudla ngakujwayele mfethu. Okay. Yabo. Njengoba ukuyihlule fork and knife. Hayi kahle. Angithi yabo ngisonyele ngona ukuthi ngiyofunda. Ukuthi ngikwazi nami ukuyibamba phe. Bothi bakunikani ibhibi lapha bothini? Yeah, ngiyexenga phela uyafika uwaiter lapha ndiyasindlalisa into lapha ngithi hayibo. Safaka amabhibi manje njengeyingane. Uyibona masofa ibhibi la ngathi izochitha. Yeah, ngiyayibona. Sho ngasochitha. Angizabothi zonke lezo zinto siyesiyela ukuyifunda no just nefun ke yabo nokuba nefun. Yeah, it's interesting to try new things yabo izinto ezintsha nje. Yeah. Ngiyengifisa nokuzama ibhega ngidle ngefork and knife yaze yangihlula. Yangihlula. Yahlula. Ngivesana ngayi-order because manje ngizoyidla kodwa ngiyengifisa ukuyi-order mangihamba nomngane nami. Ukuze nami mangikhishwe phela yabo. Ngikwazi ukuthi nami yabo manje ayangihlula shem. So ngifuna ukuzama zonke lezo zinto lezi. Yeah. Ikuphi ukudla okuthandayo? Mangifika ema-restaurant amaningi ngivele ngidle ipasta. Ipasta. Okay. Yeah, abo sushi uyabadla? Angeke yimbi le nto angayizama yo. Yimbi. Yeah, yimbi. Angayizama. Okay. Awungitshele vele. Ngoba mina ngikwazi umuntu oseThekwini. Usuka kuphi ngempela eThekwini? Ngihlala eThekwini eLamontville. Isihlala umuntu. Okay. Ukhule nobani mhlambe nje masingeke siqale ku background yakho? Khule nobaba, nobhuti wami. Nosisi wami omncane. Nomunye ubhuti wami futhi yeah I think besiba 5 yeah. Okay. Isimo mhlambe besinjani nje manikhula ekhaya? Shame bekuzanywa yabo. Lapha nalapha shame uma yobezama. Ubeyihasla yamuntu. That's why nami njobe ngasekho yabo. Sing like izinto ngiyithatha kuyena. Njobe ubona nje ngizama Nkosi yami ngilungisa ikhaya. Kizi ngiyazi ukuthi into ayefisa but inkinga imali. Wayenginayo. But nje asikhulisa abantu nje nuts. Abangekho rich or something but nje sikhulisa abantu nje aba right. Because kunezinto ngibuza ngoba kunezinto mhlambe uzothola ukuthi umuntu bazibe ngekhaya ukuthi ungibona ngenza into enjena it's because of mhlambe isimo sasekhaya yabo kanti ezinye izinto kumele zikuqhuquzele ukuthi empilweni noma kuthiwa undlule esimeni esinjani but mele kube into ekuqhuquzelayo ukuthi uye phambili hayi into ezokubuyisela emuva yabo. Yeah. Okay. And then engifuna ukwazi kuwena mhlambe isikolo ufunda kuphi khona indaba zesikolo? Ngifunde khona eLamonti futhi. Mina nje kwesami nje ngazalwe eLamonti. Afunde eLamonti. Ngoba noma sengiqeda isikole ngitshethi hayi mhlawumbe umuntu uzohamba uyofunda yabo ko inle eseJohannesburg. Le sikole esidomile. Vet University of Johannesburg UJ. Yabo ngitshethi umuntu aqhubeka futhi ngafunda khona eDurban so nje ngumuntu okulela eDurban so bengifunda eLamontville High School.
from grade 8 to 12 angaze ngiliphinde class. Okay, ma uyawaqhubeka mhlambe ngezifundo zakho? Yangiqhubekela ngami academy because ngiyacula, ngiya-actor, ngiya-dance. I'm a triple threats. Asho njalo ngisilisi. Yeah. Ucula luphi uhlobo lomculo? Ashe mina ngithandile afro pop. Oh. Yebo. But ngicula noma yipi umuntu ahlamba izinto ukufeatureisha ingoma mhlawumbe ucula hip hop ngizongena. Hayibo. Aba phela mina ngitalented hayibo. Ne hip hop Uyarhyme. Yonke into. Maskande ngingangena. Ngizohlulwa yini? Ngizohlulwa keep a voice nje. Ngize ngihluleka. Ukhona umuntu okubhalelayo noma uyazibhalela nje wena? Ashe ngisaqala umculo nje yabo ngisazama ngangibhalelwa yabo cause ngihluleka. Kodwa manje angisahluleki meke ngeza ubeat. Ngiyafika. Ucule noma yini nje. Nasesikoleni bowucula? Yeah, awube ngicula kwi-assembly Nkosi yami. Ukubona kwi-assembly makuyothandaza yes. Chorus lead. Ule. Unalid newa abanenhlanhla phela uyacula esikoleni naye. Yabo. Waba nenhlanhla. Mina kunini angigqabala sesikoleni. Kodwa lutho. Serious? How fast? Kodwa lutho. Lutho. Beyimnandi leyo party leyo ku-assembly masekuculwa. Yeah, bimnandi shem yo. Ashe bengithanda ucula mina esikoleni bengihlezi nje icula. Ngaze ngangisho ama-idols guys inanazi. Hayibo. Buya kuma-idols. Buyathuka yes. Ongene kanjani and Apply ngithakomela kathi kuba kukhona i-COVID-19 so kwangasayiwa ukuthi uze la uzomulayini stuff so kwakulula wawuvelisana nje u-apply online mabephendula usuzobona nge-message and yo bengifonela ifoni yami iphethe umngane nami angimbolekile yabo because ngine iPhone yabo efuna ukukhuluma nomuntu wakhe hayibo egijima eziklasini ezongithethe lalela kwama-idols bakuphendulile angijabula kanje yimloyo ke. Yeah. Hamba ke ngeza la igoli enisibukela ihotel yo guys bukela ihotel. Was it your first time in Joburg at the time? Yeah, kangiqala nokugibela iBhanoyi. iBhanoyi ngaqala ngama-idols. Ngibela iBhanoyi. Njoba sengidlisa ngaka nje. Ngaqala ngama-idols. Yo so ndiza waya. Yes. Yeah, okay. So yeah, nje ngafika ngahamba ke ngacula. Okay fine ngathola yes about 2. Ngathola no kodwa ke. Lapho ngishaya uvalo nisobe ma ngingane esikole ezikoleni yazazi izingane. Siyadelelana ngicaba sengibuya ngiphethe ngisho golden ticket. Ngathi mangithole nje golden ticket nangempela ngalithola. Ngahluleka ku theater week. Uthola kwami ku Rwanda. So music. No, wow, ma loyo. Akusekhona wayesengasekho Rwanda nakhona ubani lo cula hip hop. Wayicula no yakhumbula ubalwa kuya Jola 99. Bani? Ishoni. Lo ohlukanisa abantu nje. Ujub. Umngane lakhe ke lo wayicula naye nje uJ, ngazi uJ bani, whatever. But yeah, naye wifi no kodwa wayithatha party ya Randon because hashe my street. Ngayithola ku Somizi no Unathi. Yeah. Unathi, okay. Yes. Okay. So yeah, ngiyacula mina guys. Hey madoda. And ama-idols kodwa abanye abantu abasizile yazi because angithi akutholela I think there are benefits after that angithi mawuqeda kuwena. Yeah. Yeah, so awukazozama futhi ukungena nama competition okucula after that. Ngazama. Yibo nje ushuni wenkabi. Ngazama ungena lapha yana kwakugcwele. Isicefeke kona ngoba kwakume ulayini kanti kwakuzoba ngcono kube nakhona uku-apply njengama-idols kwakugcwele ngagcina ngingangena ngoba ngafika late ugcwele ngaze ngazama nangakusasa ngalala etown ngithi ngifuna ukuvuka ngiqhubeke ngizame still ngangena usuna nkabo ukabani ka Big Zulu ngithi ngifuna ukubona uBig Zulu kanjani yo ngagcina ngangenanga hayi then I give up again nje wasengiqala content I think yona ngihambela kahle shem yeah ne because mangicula noma ngiyapost music wami hayi abantu abachazeki serious abantu phela bathanda into eyodwa abo leyo qale ngayo
bazokuthandela yona. Leo usuyilethe esibili awasayisupport. Yabo ayish sokunenhlanhla nje. Sokunenhlanhla. Fana noma nje yabo zothi njengoba nayo naledi waduma ngomculo. Akuqama sithu mhlawumbe wenza content. Angazi uma bangamthanda yini kuye ngenhlanhla. Uspikile bamthandela yini? Because uspikile umculo phela uMaskandi khumbula. But nangapho content. But yeah, angazi nami. Na i-content imambela kahle mos. Because uyawenza nanokuthi ucollaborate namanye ama-content creator. Yabo ba match ama ideas so abantu iyabajabulisa lento leyo. But ngapha kuMaskandi ngathi akukho right. Yeah, ilento engishoyo ukuthi abantu bathanda into eyodwa. Ngithi njengoba besho ukuthi nje isikhathi esiningi ungenza into ezimbili but abantu bazofocus entweni eyodwa kuwena ukuthi yeah noma bathanda into eyodwa kuwo ukuthi ay no umuntu ososimthanda ecula noma simthanda enza content yabo yeah silawulwa abantu kahle kahle phela. Ibona futhi abasenza siphumelele egcineni. yiba ne Ayibona abantu abasenza sigcinisa abantu yabo. Because ngaba ngikho la ngikhona. Yeah. Ngaphandle kwaba ngithi. Because baya follower, ba like, ba comment. Yabo. Angisilutho ngaphandle kwabantu shame noma sebengidelela ke phela. Wona why vele bahlale bedelela bathi futhi awuhlekisi bayithathela lapha lento leyo. Angazi. Indaba yaqala yazi kwakusiqale kanjani? Awusibalance isiqale kanjani vele indaba yokuhlekisa? Yazi yaqala kule ndaba esilahla. Okay. Kuyatrenda kakhulu le video. Yeah, yatrenda leya. But nje ukuthi nje ahlekisi le video ukuthi ubani wayiqala ngafisa ukumkinya. Wazi nje angihlekisi. Okay fine. Angina stress shame. Angina stress. Ngoba bona bayaqhubeka bangisupport ngithi even though bethi angihlekisi kodwa kusala mabese angisupport. Awucabanga ukuthi laba banomona laba basho kanjalo? I think so vele ukuthi abantu abangimonazelayo yabo. Abantu abangafuni ukuthi ngiphumelele. Awungitshela i-hate vele like uyiface kanjani mhlambe ku social media if people shows hate to into yenzayo noma i-content sokuyipostila ngaleso sikhathi leso? Ay mina ngosiyami sometimes ngivele sane nje ngaphendula ama comments. Okay. Bese ngingamphenduli. So but sometimes uthi uyifunda bethi comment uthi xifi la. Usho ukuthi yo wazangithelela umuntu yesa. But sengiyazama kahle nje ama comment angisaphendula it's all because manje sengiyazi nama negative comments. Yes, negative comments. So angisaphenduli. Sengivese ngazibe ngiphendule labo nje abathi bayangithanda and stuff but nje angisathanda ngaphendula kakhulu because manje abantu sebeyangiphaphela. Ngiyangiphaphela nina. Sebeyangiphaphela so nje but I think nami lento zothini ingaba isifundo komunye umuntu ne ukuthi unga give up empilweni. Nomathi abantu bathini don't give up. Naku namithi angihlekisi and stuff. Ukuba umunye umuntu awuse give up abone naye ukuthi lento engenza ngempela iyabheda. But mina ngiyaqhubeka still ngibagadla ngakho lokho ukuthi nithi angihlekisi. Kanti yabo kanjani ngibagadle ngakho but nje i-example yokuthi ninga give up guys. Umuntu ngisho ngathi abantu bayohlezi bekhuluma wenza into enhle wenza into embi bayohlezi bekhuluma. So angeke ngize give up angeke ngizwe ngani. Yeah. Okay. Awungitshela uthe ushiyo uma wakho. Kwenzakalani and like mhlambe kwakulimaza kanjani lokho nje? Yabona nje even namanje it feels like kusayiphupho ne. Serious? Yeah, because ushone last year. And yo yazi uzumile because ayibo ekhabe bengazi ubekhona umuntu ogulayo. Ukuthi umuntu agulaza ulala esibhedlela. Yabo. Shuthi I think akazi shawa yini iphaphu noma ukubona TB. Shuthi engazi ilokani imudla. Umana kwaye umuntu ozondayo nje esibhedlela iclinic nje bayizonda. Mathi sasambe seclinic hayi lokana athafuna yabo. So agcina shuthi lokani imudla kuyatholakala ihlelo kane phalaza igazi yabo nje stuff. Nakho nazi umuntu anganaki. Uyitshela ukuthi umuntu usazoba right kanti useyahamba. Enumashe moyekusaba ukushona. Wayekusaba
yo yabo nje sesibhedlela athi ayibona kwa sengifaka amabhayipi nani awusabi nje ngithi nayi bokhuleke uzoba right yo kanti angazi ukuthi ngakusasa uyahamba so nje but yeah amtholele ithishu lapho I miss her because uyena umuntu obengisupporta and ngihlezi ngisho ngithi noma thuma nusakhona ne ngabe mhlawumbe siya-acta naye uma bengisupporta kakhulu ne yamkhumbula ngathi kusayiphupho mfethu yazi and it feels like ngathi mina kuphela ulahlekelwe umama ngathi ngathola nabanye abantu abangangami abalahlekelwe uma wabo mhlambe esikhale sonke because manje ngifile ngathi ngingedwa engenamzali yabo and nabantu uma bezokutshela ukuthi awuhlekisi and stuff yeke into yenzayo sinkwa sami lesi fanele ngizamele ingane zasekhaya nje uma ingasekho ne so but yeah ngizoba right yeah ngizophusha njengoba ngishilo ngathi ngeke ngizwe ngabo ngizophusha Ngiyabonga why support ne too much yo azaboleke ngishiye imali makufanele mhlambe ngiyoba ngijwayele ukuba bangijwayele ukuba ama extra kuma TV noma ngithi ngiya kwama auditions ngifike ngihluleke ngicule ngifike ngathathwa like I think mhlambe njengoba manje umuntu eseqalile because ngathi ngiqala icontent yami isanda kushona ngabonga right ngaphumelela I think uyidloze lihle nakho manje yabo sengiyazama ngiyalungisa ekhaya yabo ngathi angaqhubeka bayidloze lihle kumina nakuthina sonke ekhaya because kunini ngangizama uma ekhona ngithi ngifuna umjabulisa yo kungenzeki ngizama kungenzeki but umuntu uzophumelela ngoba nakho esengaseko uma thola imali ngoba uma akaseko because yabona njengoba ngilokane ngizama ngilungise ekhaya bengifisa ngabe ukhona ayibonele because abantu basho ukuthi la ekhona uyajabula mina bengifuna jabule phambi kwami but it's fine ngoba kusenzekanga it's fine yini into oyifundile kuyo yonke mhlambe into mhlambe ongafundisa nomunye mhlambe obukele nayo ondlula kulesimo ondlule kusona because it wasn't easy you see it happened seyinesikhathi yenzeka but still mawukhuluma ngayo yabo usafikela na inyembezi you see but kukhona ukuthi lokho even if noma ungazange wamkele fully but kwaba khona ukuthi wamkele ukuthi akasekho but iziphi izinto that you had to go through like nendlela mhlambe onezinto lesimo lesi sikufundise sona sonke nje isimo kona ngifundile ne ukuthi mangabe uma wakho usanaye umnakekele umthande like wenze mina ke shembe ngihlupha ne serious yo bengimhlupha uma yazi nje bengasekho uzosho ukuthi ukube yabo bengihlupha so ngifisa ngathi nje abantu bethu bangabahlupha abazali babo babathande because nami ngisafise ngathi ngibuyele emuva bese ngenza into efanele engahluleka ukuyenza sakhona so nje bohlupha ngandlela mhlambe bengihluphela nje ngihambe nje ngiphuzela ngihamba ama-out yabo nje nabazana bayizwisisa lento leyo sahlanyisa umjolo phela yabo samncane hlanyisa umjolo stuff yabo so nje
isimo esibabhlungu isikhathi eside ukushiwa umzali noma ilolo sokumthanda ngaleso sikhathi. Kodwa ke siyazwelana nawe ngathi ubhlungu bungadlula. So engicela ukukubuza ukuthi uzwa kunjani njengoba engasekho njengomuntu wesifazane nakho shiwo umzali umama futhi ku mhlawumbe njengomuntu oyintombazane umuntu oyintombazane umdinga kakhulu umama yabo. So wena ukuthola kunjani ukuphila? Eshem ngathi ngiyazi nje sometimes ngifeel ngathi nami ngahamba emhlabeni ke because nje Ashem mina kudluleki angakadluli. Yes. Cause nje ngihlezi ngikhala noma ngihleli ngedwa ngimcabanga ngihlezi ngikhala. And manje sengiyabona ukuthi yo guys kunzima umuntu wesifazane. Angithi ikhathi sakhona uma bengakuboni lokho. But manje sengiyakubona ukuthi yo yonke into ifunwa kumina. Yeah. Angithi manje ngisenosama omncane nabafana nenganyama. So abafana vele abanaki. Yabo umuntu wesifazane yena umuntu oswesephethe ikhaya. Yeah. So since mina sengumuntu wesifazane yabo uthe ukhula yonke into ifunwa kumina. Ukuthi nokuthi because yabo nobaba akasebenzi. Yeah. Yabo. So nje yonke into ifunwa kumina so Ashem it's not easy. Akukho lula ngiyamkhumbula uma even ngishinga nyami yo. Ubeyithanda Shem ne. Bekuyingane yakhe nje actually. Yeah. Because yakhuliswa uyena yonke into nje ibenzelwe yena waphela umuntu akasena babo engane ngithi. So ke Wena umdala kahle kahle. Yeah, mina usomdala. Somdala but ukhona ubhuti amdala but sengishole intombazane ekhulile emini. Yes, njengoba ngisho ukuthi nje yonke into ifuna isinkwa ngisho ngithi yibo. Kanti uma wayesenkingene nje njengoba thina sasivasana sicela imali nje ngathi nje kwenzakala lutho. Uqinisile. Sekwenzeka kumina manje sengithi guys yini. Hey. Yeah. Akunzima Shem. Hey. Omunye umuntu ongangama ngimfiseli into kanje. Angimfiseli Shem. Yeah. Ngiyakuthola because ziningi izingane ezikhula zingenabazali. Yeah, so nani endlule kuleso simo kumele niqinise. Yeah, because ezinye uthola sezilahlele endaweni ethizeni ezidakamizweni nani because of isimo. Yeah. Yeah. That's why nami ngizama yabo because angifuni nami ugcina sengithola mhlambe yabo sengenza sengiqwayiza o ma drugs angibhemi ke vele ke phela kodwa phela une stress ungagcina usubhema mbhemi. Yeah. Ngane? Yebo. Ngithi kunjalo. Yeah, ngagcina usubhema because une stress ukuthi vele mina nginamzali and stuff yabo. But that's why ngiqhubeka ngizama ngipusha on content but ngiyafisa ukuthi ngiphumelele noma ka acting o umculo. Into ithanda ngeacting. Angazi namhlanje ngoba ufuzo nje because ngifuza ubaba. Baba wakho ithanda acting naye. Uyitriple threat naye. Fuze yena nje. Yeah, behlezi nje hamba ama theater ubaba naye angani mina yazi The Lion King le pheshe. Yeah, The Lion King. Yeah, wayesebenza khona ke hlezi nje enza lawo ama theater lawo. Yebo kwasho ukuthi ke kwakhona izimo ke wabuya ke then ke aphela imali waphela yonke into. Mina acishe ngazalwa phesheya guys. Hayibo. Hey. Ngiyantshela. Hey mate usho kanje? Ngacishe ngazalwa phesheya. Avele nje wavuka idlozi ungazi idlozi laliqhamuka Nkosi yami. Ubaba phela ngitsavuka amadlozi. So uphesheya ayikho umuntu owazi izangoma nani. So kumele abuye zela. Ukuthi kwenzakalani isangoma mhlambe sambhidanisela izinto noma asazi denwa waphasha Nkosi yami. But before that izinto zazihamba kahle. Azihamba kahle nje ukuthi abo nje uma wayekhulelwe esethu uyamthatha uma uyohlala naye phesheya. Ekhulelwe uyabo ukuthi ngangizosala phesheya. Yazi niyahleka serious. Ngitshela what's care sothini ke so young fuze yena Nicki nje. Minaj.
Ozolunga kodwa ukhuluma isingisi kodwa phela ozosifunda ebuncaneni ba. Hayi bafana usifuna ngimncane abo ngaba ngisazi isizulu mina yini. Awutsheleke then usuqala icontent mhlambe wayiqaliswa yini yona icontent? Is it because of vele ihamba neacting phakathi noma kwakuyinto nayo wawuyithanda from distance ufisa ukuyenza ubukela kwamanye ama content creator noma kanjani? Lutho kutshela into nje yavisa niyaqhamuka. Mina nje ngo TikTok ngihlezi ngipostela isombe zami. Yabo ngiposte ngingazi nje. Ngangazi ukuthi content uyi-content kumele wenze ukuthi yabo. Okay ngase ngabona kusisi lo yabo engangimi-imitator. Okay ubani? Lo ngangibukela kuyena. Okay. Ukuthi angifuni ukubiza igama lakhe yabo because ngithi saxabana so angisathanda ukubiza igama lakhe. Hayibo. Hawu lo wacishwa ngibophisa. Hayibo asikwazi lokho. Angisazi leso story. Awugonyolo bekwenzakala. Cha niyayithanda indaba ke. Awushele. Aniyazi kanjani? Angiyazi le asiyazi impela. Okay angifuni ukubiza igama lakhe okay usisi ke ngeke ngisho ukuthi ngimkopela yo okay but yena wagcina sethi ngiyamkopela bo angimi-imitate ngimthanda ngibukela kuyena ngavesana nje ngaqala nje ivideo yodwa qala ivideo yodwa because angifuna into ezongidistract because angisana kushona lo ma ngifuna into ezongidistract yabo ngithe ngibe busy nje nami yabo ngibona ukuthi uzoyenza nangempela ngikopele le video yakhe ngitheke futhi hamba ivideo yama million ngithi ngiyavuka ngekusasa ibu le video mina ngihlezi ngiposta phela ngitholo 9 likes yabo yahamba ivideo hayi kuthiwa nje sicela uqhubeka hayi ngiqhubeke ngipost ngihlezi ngimtheka kodwa ke okukhombisa khona ukuthi angintshontshe content yakhe yabo ngibukela kuyena hayi qhubeka ngipost hayi igcineni ngisho ukuthi yabona ukuthi hayi sengitrenda kakhulu abantu sebeyangithanda Umuntu odumile loyo. Hayibo hayi. Kanti guys wayingazi into. No, but mangabe it's a public it's a public known knowledge. So I think you can just say the name, it's fine. Because umuntu naye waziwayo and abantu even bayazi noyibukayo uzosho ukuthi ngiyasikhumbula le story lesi. Sakamambi ngubani loyo? Ukuthi ngiyancane ukubiza igama lakhe because kwagcina sengifika sengiye enkantolo umbhemi yabo. So kwathiwa ngaphinde ngiliphathe igama lakhe and stuff. Serious? Yeah, so angifuni nje into ezongihlanganisa negama. No kuyazwakala ke makulungile. Yeah, ngingasixoxa nje usaziyo uzo understand, okay. Yes. Okay, lagcina ebona ukuthi hayi yabona manje yabo mhlawumbe baba nomona ngaze ukuthi nami sengiyatrend. Like wathi icela ngiyeke content yakhe. Ne. Okay. No. Okay, fine. Maye ngiyeke ne. Shy video. Hayi ngitrende ethu mina ngiyantshontsha. Abantu bangithoke left and right nje mina ngiyantshontsha and stuff ngitshontsha konke abantu okay fine. Ngiyeke ngiqoka iphenifa lami. Ngiphathele ijuba lami because yena wayegqoka igown yabo eyiphathele iblack label. Mina ngiphathe ijuba lami because nami ngumuntu waselokishini obvious ngizo act into waselokishini yabo. Ake ngize ngi-act into yokuba la ngaselokishini nami izinto ngiyazibona into ezenzeka emalokishini ukuthi yabo nokuthi so ke nami ngenza into kanjalo ke ngathi nje ngiyaqhubeka mina ngiyamkopela ne. Hayibo ngibone ngifonela amaphoyisa athi nje uhlala kuphi sifuna ukuza lapho sihamba nayo sisi lo yabo ngithi mina yibo ngithi mina futhi bayadlala ngilokane ngibadelela nje ngiyabo ngithi ethi prank bathi bacela location ngithi mina yibo lo nezi number yami wayenganisi location yami because inumber yami wayenayo because wakwangicela inumber yami kanti yena uyazi soplanana yabo. Okay. Wanginikeza ongamnikeza inumber yami ngithi nami ngiyajabula ngithi we mahla nje usefuna yabo collaborate yabo nami ngijabula yabo ngithi mhlawumbe ufuna ukusebenza nami yo kanti umuntu uyazi ungiplaneleni. Okay fine manezi location ngithi vele bayadlala mase kuvala icall hayibo ngizwe lento amaphoyisa kwanto amaphoyisa nje ekhala yabo ngizwe yona lento engathi ihlala la ngizwe yona ngithi amaphoyisa ngempela ngithi ayibona ngempela ayathi ngalindi because vele ngangise ngizophuma ngihambe ngithi ngicela ngisheshe mina ngiyahamba yabo. So that's why bagcina bathi mafika la bathi mina ngiyadelela ngithi mina yebo mina ngisho ukuthi prank mina bengingayitshela serious. Hawu wafika ngempela futhi naye afika namaphoyisa asayina ke nganiyezwa i-date yokuya court. Hayibo besebenze yonke into eqedile yena esevule necase. Be nalawo maphoyisa nje hayi mina so tight ngibe usengaze nje ngicontent nje
uzongilethela amaphepha nje ngempela. Sebeyabuka ke manje omakhelwane ke ngathi angazi ngenzeni ngitshontsheni kaba. Isigebengu. Ngathi manje ngisike hayibo hayi mina bangixaka labantu labana. Umke ifani ifike ke lo mhla ka date. Hayi fika umhla ka date ke. Hayi ugel nginovalo phela Nkosi yami ngiyasaba mina ngiyaqala phela Uyaqala nokuba nokube enkantolo. Hayibo hayi novalo ngithi awema umngane wami lokane engiduduza naye ethi ngathi angangafika phela ngithi umuntu thiwe enkantolo mengabe ngafikanga so cala zowina wena hayi ngifike nje mina early kudlula isikhathi afike ngithi ihlamba sezi ngempela yabo hayi ke afike ugel bamthethise ukuthi ufike late fine singene ngaphakathi umuntu kumele achaze istory sakhe yabo kwagcina echaze yena lokane echaza indaba ende chaze kantolo ngazi ukuthi inkantolo noma ijudge asho ke lathi hayi lona libona into efanayo because we research into yethu uyibona ukuthi siswejuba wena ngala na iplexable yakhe akayibona into efanayo because mina because in content yakhe ngangikopela ngisho walkie and stuff because yabo ngashintsha everything kwangagcina ngikhuluma ngamina so icala I think la wena yimina pu So from lapho ayikazi iphinde itholane. Ngangiqala nokumbona. Angiqala nokumbona mina ngifikela namaphoyisa. Your own role model. Abanye role model. Uzoyibona lenkantolo. Hey! I-role model yakhe kufikela namaphoyisa. Ibophisa wena. Ibophisa wena. Guys, yo abayishima ngithokile lapha ngithi hawu lo muntu engimthandanga. Mina even namanje azinankinga naye. Serious? Because even okay wangiblocker everywhere angisakazi ukubona amavideo akhe yonke into yabo mhlawumbe phone yomuntu yabo ngiyayibuka ivideo yakhe futhi ngihleke usangihlekisa namanje yangisamthanda sengathi ngisamthanda namanje but ke ngoba yena ke wena mawubheka mhlambe also trend vele kakhulu kunaye ucabanga ukuthi into yasusudishi leyo noma okay yeah even though yena vele phela nama followers amaningi ukufuna wami yeah because I but ngase ngitrenda because naye bese ngisho ama brand azodideka ukuthi ubani manje asha ngathi nje ama brand azodideka ukuthi ubani umnikazi content yabo so yeah indaba kanjalo anikaze nixabane efonini before azokulandela amaphoyisa wake wangitshela ngiculuye content yami mara ngathi mina ngiyaxolisa but mina bengikuthanda and stuff but it's fine ngizoyeka angisazi bese wathini wathi kuleka mina nginankinga kwangathi akanankinga wathi yena akanankinga nami and stuff yabo but wabelwa ngixaka manje mase sefika namapholisa awungitshela kube wena mhlawumbe uku position yakho wena wangenze njani kunomuntu owenza more views than the owner of the content wena wangenza njani sesithatha asike siyishintshe lento khona ngifuna ukubona mina Nkosi yami ngangeke ibe nankinga because bakhona abantu abangikopelayo and anginankinga into ngiyoyenza angomthatha sisebenze naye umsondeze eduze because abantu babefisa ukuthi sisebenzisane kwangaba nje collaboration emunandi enzini impela itrend eyoba nzima la hayibo yeah because into engichaza ngecontent yenu manihlangene nama content creators mhlawumbe nishoot yes let's say mhlawumbe siqhubha content mina nawe ane sizoshoota mhlawumbe ama video mhlawumbe awu4 i2 iyakwena i2 iyakumina kukimi ukuthi mina ngiposta kanjani ngasiphi isikhathi nawe ukuthi uyiposta kanjani ngasiphi isikhathi kukwena because uyayazi audience yakho so it's a fair trade because the audience yami izokubona you see nawe audience yakho izongibona mina yabo so sishare iaudience ukuthi nama followers azokwazi amanye ibe wangakwazi yabo yeah i-collaboration angithi that's the isizathu sokuthi nhlanganise amakhanda nakhe something ezojabulisa abantu because igcine lento lena ayikho ngani ngabantu because without abantu abantu mabaye ukubuka uzoyenzela abantu wena yabo
Cause kwakuze kuthiwa nje hayi shothi akazenzela uview once ayibuke yena. Like yabazi abantu bayisi yabo. Yeah. So nje baba into kanjalo. Awucabange nje uKellogg mase bophisa abantu uthi ngibophisa abantu abayingane. Abayenzi yeboy. Uyacabanga uzobophisa abantu abangaka. Ubinqwaba yabantu. Yabo. Because it's too much. Hayibo. Uzobopha inqwaba yabantu ukuthi nabo abantu benza into yanamhlanje. Baningi abantu abenza into efanayo baningi. Baningi shem. Yeah, iba yi-tricky nje. Yeah, Awu because nje. omunye umuntu phela usuke ebukela kuwe kuthi okay into enziwa usibanibani ngiyithanda. Yeah. Aqala akukopishe. But when time goes on uzoyishintshela zenze. Uzoyishintsha futhi. Lokhu kwakhe. Yeah. Okwakhe. Yeah, but ungene ngobani ngawe ngoba ethanda wena. Yes. Yebo leyo nto le. Manje musuzombophisa Ayizwakala. ayizwakala. Ayishe mina bengisejele nje. Ayizwakali kahle. Cause nolundi naye waqala ekhopisha uRebecca. Yeah, uLundi niyamazi. Yeah. Ubecula njengoRebecca same thing. Yabo. Uyabo. Kodwa sikazi sizuthi sebehamba amakhoti. Ayi. Mina ngiqala vele ukuthi kuyabophisa icontent yabophisa. So icontent vele ungaboshwa na? Ayi. Cause ngabosho cause nakho ikwazile ukufika khona. Hayi. Yeah, phambi kwejaji. Shuthi ngempela ungaboshwa ukuthi nje into yomuntu hawu kahleni bo. Yeah, ne? Awusho vele because uthe unengane. Wayithola nini? 2021. Yeah. Ngina 16 years old. Oh. How guys teenage pregnancy ngosami. Yeah. Wasasikoleni nani? Hayi bese kuhluphi stage mfana. Yey. Yeah. Ngifunda grade 11. Hey madoda. Okay. Awusithatha usifaki kwenzakala nje. Ukuze ngithole ingane. Yeah, nanokuthi ubaba engane uphi. Akasekho loyo yayibangicasa. Uyangicasula nje indaba yakhe. Excuse me. Yabo sasingathandani naye ne. Okay, awu. Hey, Ningathandani? hawu. Wathola ingane nomuntu ongathandani naye. Mfethu. Ngithi phela nami ngiyaganga. Ngiyantshontsha, yabo. Hayi. Avele ngathola ingane. Avele ngathola ingane. Yabo nje kwangekho lula shem because phela namasa ingane. Uma uzothini ubaba uzothini bangikhulumisa inyanga yonke uma kwayibo ozangikhulumisa section u-aunt wami usisi wakhe omncane sakhulumisana lapho yangikhulumisi hey indlela besayithanda ngayo ke ingane mfana ngiyakutshela ngathi akaze like angikwaxe indlela engithayo ingane yami beyithanda Wena bekuyiqanda lakhe uhlangane kanjani nobaba omntwana kanti? La ugayi ngaqala ngambona kwaku happy new year ne. Yeah. Phela sabantombazane yabo siyathanda ukulokanisa. Siyathanda lezo thini ukuthi hamba chomi yabo. Yeah. Happy new year phela sayingane sinatshwala, sinalutho, sifuna ukuphuza. Hayi ugayi bami bizwe mina kuthiwa hamba ngithi mina ayiba umfundi lo mdala yabo. Hamba mfethu khona sophuza yabo nje siyadudana samantombazana hayi ke ngihambeke okay sigebwe emotweni ke siyophuza okay fine ngimgabheke lapho ngithi hayi mina ngivagina mina bo ngisindeke kudlule mhlambe 1 year or 2 years ngimbone ngiphuma ejimini yabo ngibone ngiphuma ejimini angingeza ulift nomngane nami sesiphuma ejimini sineza ulift bashiye ngasekhaya. Hayi ngenzela umhlonyana yabo ngenzela umhlonyana then mase sekuphela umhlonyana mhlawumbe umhlonyana mbawenza ngebirthday yami ngomhla 6 March ekupheleni kwaMarch manje abantu sebecabanga ukuthi ngangivele sengimithi mina ngomhlonyana wami ekupheleni kwaMarch angazi noma khona nje into ethi nje ngihambe nawe yabo ngiyomvala yabo ngiyomvashela hayi ke ngihambe kanti ngiyomeet so yabo lo muntu sangithandana naye. Yeah. Wahamba uthi uyomvakashela nje uthi uyombona. Ngithi nje phela yabo nje because ngangibhorekile ekhaya yabo sengiqedile ukuklina ngapheka sekushaya umoya ngibhorekile ngihleli ngedwa ngathi ake ngishaya umoya. Hamba ke. Bencheta Yeah, sasingachisa yaphatha ubhobho loyana
Alcatel. abathi popopa akufonele then ngihambe kanti ngiyomeet Wakumethi uyi-virgin? phela wangibreka ngameet Ha. same time cabanga Same time. Konke kwenzeka ngokusheshsha. fana ngoba nina Usabathemba nje abafana. hayi Hayi kanjani? kanjani Uzobathemba oh wangishiya nengane angeke ngicabangi uthi ngiyabathemba hayibo kahle bo hayi angisabathembi nje Yeah, ngeke uphike nezimpisi. yabo Yeah. impilo yaduzulana kuyakungqubuza nje yebo So weshadile noma nomuntu osprayed. bayena Mhlawumbe engafuna ukuthi abone ukuthi senengane ngaphandle. I think naye wabona ukuthi ingane le enimdala uzoboshwa sengimithi something. singane yabona stuff yena ke nje vele ke naye waye umuntu ohlupha yena ingane eziningi Oh. wayentshontsha vele umuntu ojoja ehlupha nje naye yabo Oh. wayinengane eziningi nje vele so I don't think wena umuntu straight angazi but wayengashadile Mm. umuntu wayesahlala kubo Ubreakelwa kuba. phela excuse me wayebuya shintsha indawo phela mebaleka ngitshontshile kuyebabaleke phela mhlawumbe mebalekile ohlala kuleyo ndawo le ngaya kuyona ke nami Yini yenza nithanda amaginza? Nkosiyami ukuthi ngiyawathanda ngangazi phela ngithola ngingazi Ubone sewuphakathi. ngabona yabona ngathola sekuletha ukuthola uyagitha nje seyiphara ke manje uyalunga futhi mangizwa ukuthi useyiphara ngiyalazi iphara Yeah. Yeah. ngazi ngaliphenda nabasegoli Oh, mhlawumbe ngibiza ngesisuthu noma ngesitswana La job unyawupe la. ya unyawupezi so ke nase unyawupezi So ukhona empilweni yengane. Ngalezi ayikhathi before eba yiphara. khona akaze naka Sheme nginendaba nkosiyami ngoba umama ngikhulisela ingane ngiyambonga shem yeah that's why ngithoka manje angifune yabo because ngizoyikhulisela uba phela mina kahle ingane kahle ngiyazi Says. because phela yakhuliswa uma egezo yena encane because mina ngifunda ngithi so kahle ngihlala ngane nganyama njalo ngesikoleni yabo kaphina ngaqhubeka futhi no matric ngiqeda matric ngaye kwi academy yabo sileyo ngane ikhuliswa yena mhlana Awusho amantombazane enza amazipho ayayikhipha wena uvusa ekhaya. Yini mhlambe lento lena mhlambe lento lesithombe lesi sokuthi ube nokuthi ngakwenza konke yabo kodwa nalokho ungakukhohlwa. yeah ina yenza ngenze lokho ne ngiyayithanda into enhle Okay. ngiyafuna nabantu noma mhlawumbe manifike ekhaya bo nifike nje nibone kokuhle clean angathi umuntu uyangibona bonje ngiswenkile but ekhaya ukhona umuntu bafisane baswenke njengoba usho bafaka inzipho azikhiphe bas masubuka kubo hayibo chom kanti imali uyenzani Yeah. mina ngulo muntu ocaba mina shema ngazi ngizothini shem ukuba umfazi ngaba umfazi osiyami Wey. Hey, unenhlanhla ukuthi uchathise. phela Siyeza la. Usena ngasathembi umuntu. Hey kodwa naye hey uthi msaba umuntu wesifazana. yes so nje like ngiyayithanda into enhle ngiyathanda ukuthi abantu mabefika ekhaya bafike nje babone into enhle afike amakhabethe athe but ngiyaswenka ngaziwa nje ukuthi hawu mpingo aswenka Kanti njoba ngiqhoko orange DJ zinhle zongibani hey ngifuna babone nalapho ukuthi ngiyabalansisa actually yeah ngibalansisa umuntu oh yiyo lamacici ka DJ Zinhle. yes guys Hey. Okay. Kanti ko nguphi mhlawumbe ukuthi umuntu phela abanye baba like hey mina ngidlela imali yami yabangeke. Ko nguphi? Ungayistress ukuthi hey ekhaya kanjani kanje because abanye abayiboni into wrong. yes abayiboni but mina ngiyayibona into wrong because manje ikhaya lizosala noba nami Yeah. ekugcineni mase njoba uma engasekho no baba usazohamba yabo isale noba ekhaya nathi ingane masibe nekhaya eli right
yabo and nathi sisazohamba inganyama Yeah. belisale nekhaya right mina nje kusemadla ngizothi kulomuntu ocabangayo kulomuntu ocabangayo nekhe kanjalo ya awungitshele uthe shuthi ungaba umfazi kanti umfazi umuntu onjani umfazi awusichazele namhlanje asike sizwe from the horse's mouth ukuthi umfazi umuntu onjani but umuntu onekhe okwazi ukunakekela omunye umuntu and stuff njengoba ngikwazi ukunakekela ikhaya nezingane zasekhaya okusho ukuthi like ngizothini nokucathi ukuthi ngiyamnakekela ngithi yeah mina ngikwazi ube umfazi because like ngiyacabanga phela uma ube umfazi kumele ube umuntu ocabangayo hayi umuntu nje acabanga ukuyikhipha cabanga ukuthenga ibifu cabanga ukwenza yabo uzoba umfazi kanjani usathi mina ngidlela imali yami mase unengane uzothini uzoyithi uyidlela imali yakhe ingane yakho nje atholi lutho kini bangatholi lutho nje lakho abantu abakhulisa nkosiyami asisho ukuthi phela vele kwakuphoqa ukuthi basikhulise vele phela but kumele nabo phela ubabhekelele yabo so nje njalo indaba kubalekile ukuthi ubuye ubheke ngasekhaya kubalekile because ikhaya uzosala nawe usala nawe ikhaya akwazi ukuthi kumampinga ngidumile mfethu bayafika abantu labetothi kunomcimbi kase bayafika hawu kwamampinga kunje phela manje ubuye ucabangele ifuture ukuthi mhla kufika abantu sengoba namahlonike nokubaletha ngoba phela ikingalikho alikho alinalutho so nje ngisho ngiyayithanda into enhle nje ngoba umuntu obased eThekwini into ekuletha la eGoli yini ke njengoba usungaphi eGoli ngiyeza ngizoshayela umoya ngenza content ngiyasebenza ngi-part time ngisebenza e-restaurant eMaboningi so yeah yena into engilethe eGoli yeah mawuloku ndiza ngebhanoyi usukuya kuphi mawuloku ndiza ubuyele eThekwini phela ngithi ngisuke ngeThekwini ukuze ngikwazi ukuthi ngiyoshootha lapha i-series leyo Leon Comedy bese phinde ngiyabuya futhi mase ngishuthile mhlambe lo one week ngiphinde ngibuye because imisebenzi ayikho guys nalomholo ke siuholayo phela ka Facebook hey uyasetshenzelwa bo hey fana uposta ngazi kangaka ngosuku kangazi ka24 so nje mina ngomuntu othanda imali ngiyithanda imali hayi ngiyithanda imali and nanokuthi phela futhi njengoba ngishuthe ekhaya sebebheke mina kumele ngenze sure ukuthi ngenza imali ingane yami nje mina yo Sam melihlezi e-rights nengane zasekhaya phela manje siyafana nokuthi sekuyingane zami because iselinami I feel like ngathi Facebook uyasirobha because hey kuyasetshenzwa njengobuhle nje Facebook yasokulisa Facebook yo ikhona impela imali but yo kayizini esokulisana hayi abake bakhulume laba abantu bayenza ngempela ubona bayenza kanjani ngoba hey ekasetshenzwa lapha akhlukanga mina ukusebenza icontract lapha usebenza kanzima yo hayi nakhona bese ubuya nemali encane engaka usebenze wajuluka ivideo mayenze 1 million views Facebook it's nothing it's nothing because ama video abaholeli kakhulu I think ithombe ama video aholeli ithombe kakhulu ama video abhadala ama video ithombe ibhadalayo kujabula nje laba bathola 30k yabona laba bashawo 30k yeah o 50 100 ayilabo yiba abantu yiba benza imali ayithina because lapho ngesithombe mhlawumbe isithombe mangabe siku 30k mathola ukuthi sigijima ko 10 million views isithombe siyafika la but ivideo izofika kanjani lapho Moses abenza nalo no William abantu abakwenza ama video njalo yabo no Thuli so nje yeah ziyabuya ziyabuya impela dena usho uLeon Gumeto ohlangana naye kanjani uzungena nje ematshotshombeni because nawo sematshotshombeni angithi uhlangana naye kanjani uLeon Gumeto okay sorry since kwaba nengxabano the ex yakhe and stuff yabo then ke imanga ngam approach yabo ukuthi ngicela ukushutha naye
ngangisevele sengima-approachile ne ukuthi ngicela ukwenza naye content and stuff yabo. Athi okay so shoot angasithola isikhathi naye busy yabo. Then wathi hayi ucela ukuvesana angiqashe kwi series yakhe yabo. Then sahlangana kanjalo ke. Hlangana kanjalo sameet up kwamnandi nje. And sho nawe ikujabulisa kakhulu because yonke le nto phela acting ilento velo ifunayo. Ilento engiyifunayo yazi ngizivele ngisibone ngikwa TV. Hayi mina shem ngiyafisa yo ngibe actress. Yiphi soap mhlawumbe ongajabulela ukungena kuyona nje? Yiphi mfethu ayingeke eni. Isitha love isitha ne. Okay. Ngangena ngamalanga afana ngangithola ama lines yabo. Bathi ngifuna i-character. Uzalo. Yeah, funa i-character mfethu. Uzalo leseThekwini mos and now waseThekwini. Yeah, nozalo. And yabavusa laba matala Yeah. Yeah, Yazamani. Uzalo wena mawungene kuzalo hayi lapha angeke usebenze unyaka ungaziwa lapha. Yeah. Angeke. Cause liyabukwa linama views amaningi yabo. Liyabukwa. So kahlahle ukuze uthola udumo eTV kumele ungene kwi-soap engathi ibuka kakhulu ne? I think so. Noma kuthiwa mhlawumbe ayibuka kakhulu but amanye ama-agents azokubona aka-approach sikubona usungala sikubone yabo. But nakhona ukuphusha nje khona ko Facebook because nanguma ngathi awusesokhozini. Yeah, ukhozi manje. Kuyasiza kuwe nje inhlanhla yakho nje kahle. Ukuthi nathi ke soyithola nileyo nhlanhla ukuthi sengiphushiya ngakampe manje ngokuphumelela nini. Amalanga awafani. Hayi and awafani ya. Yonke into nesikhathi sayo. Yeah. Awusho then uchathisi nihlangana kanjani? Nize nakho impela nje. Okay, uchathisi baqala wangidika ku TikTok ne. Okay. Atsicela shoot yebo ufuna ukwenza i-content nami. Hayi nami ngivume ke ngithi hayi ngizokutshela mase ngisegoli yabo. Cause nginokufika lapha. Hayi ke ngimtsheleke. Mase ngifikile ke. Oshuthi ngifike nabanye ogaya bebefuna vele ukupromotelwa ingoma. Safika seza la iSoweto yakhe. Sashuta ke. Ase angishela ke phela ugaya ngoba phela abafana ke. Yebo. Kwase sihlangene ngomsebenzi. Yena useyangishela. Uyibona intombi. Hayibo. Yes. Fana bona i-colleague. Fana bona i-colleague. Okay. So yeah, then ke nami ke uthanda abafana phela. Oh, kahle. Niyabathanda abafana ne? Ayibeke into bazane ngamthanda engayithanda abafana. Ayikho nje into bazane ukuthi mina nje angimthanda mfana. Serious? Ngibo. Wena yini le ithanda ngabafana? Siyabathanda even into bedlala ngathi but angazi nami ayikho into engithanda abafana. Ngenza into eyenziwa emhlabeni. Ayikho into ethanda ngabafana. Ngenza into eyenziwa Hayi kahle mampingi. Serious? Konyuluka ayikho into ethanda ngabafana. Ayikho. Serious? Nje just nje ngoba ngenza into eyenziwa. Ngiyakopela futhi ngiyathanda ukopela bona. Hayi shoot lo mbuzo ngobuza kabi into ethanda ngochathisi kanti. Hawe. Sisishintshe yonke lento le. Ngithanda Sisishintshe yonke lento le. He's a cool guy, Shem. Unempatho. Wow. Yabo nje ya. Shem yena uyangisiza Shem entweni yabo eyiningi yabo. Ngiyamthanda into kanjalo. Ongafuni ukuphumelela yedwa because you understand ukuthi industry yodwa. So mina ngisize. Yabo. With potential. Yes. Awumind ukuthandana nomuntu oku content creation njengawe? No, angimind Shem nginankinga because I think siya understandana. Mayemuthandana nomuntu ongekho kwi content creation kunzima fana ex yami nje ibuye inga understand mhlambe makuthi ngenza content nomuntu kube ngathi siyajola understand so ngathi ngathana nomuntu nje okuyilento fana noma sengimhlasa ngiyi-actress mhlawumbe sengihlukene phela nochathi sitabo ngesazi impilo isiphatheleni kumele ngithandane nomuntu oyi-actor. Mangumculi mangithanda umuntu omculi uzonga-understand njalo mangihamba ebusuku ngiyokwenzani manje lo hlezi njalo uyahamba njalo yabo uyangibalisela so
ngathi ungathola umuntu understandana. Ufuna ukumcabuza public vela ngithi lento No. uvela goloza uchathisa bathi hayi kade umcabuzelani Uyaphapha lwana uyaphapha uyangiphaphela yazi. So nje kodwa uqinisile because ngibona ama video yakho no King Coward phela i-content creation leya but umuntu mathi mhlawumbe ujwana umuntu ongekho u-content angeke imphathe kahle lento yenza lapha no King Coward then u King Coward yena umazelaphi naye wangidm ku TikTok behlezi wabuka vele ama video akhe ngicine sengimfollow nsi ehlekisa ke vele shemika akafani nathi singahlekisi yadlala bayakusukela mampengo so nje yeah then ke wangidm akhe ngathi cha shoot ngathi okay sihlangana kanjalo nje besiqala ukushootha lapho senze ivideo besiqala nje ukubonana ngiqala ukubonana uyamazi King Coward ngiyamazi betrend kangake abantu bemenza izitika uyatrend hashe ngiyabona nawe sematheni uyinkinga King Coward bekanaye sematheni ngiqala umlandela kule content yakhe ka Metron something ya namqale lapho ke hayi kodwa boli yasebuye ngayo ayinzima kakhulu phela le imtrendisa kakhulu ya nami ngiqala kule Metron umuntu onjani vele yena shema umuntu right yazi uyayithulela nje ungayi nje kusiyami uyayikhulumela right nje he's down to earth basho njalo so nomhlezi naye ufani ufani yabo ufani masokufane siqhambe content avela ngihlekise nje singakashuthi so nje lo umuntu ufani guys angifunda uqhama ngifani angazi ngevela uyithatha lezi zinto zakhe ucreative and wafika nje washine ehlukile yabo ehlukile angazi yomkopelo oyizibona uzobosha naye awungitshela yipi content creator ofisa ukusebenza nayo wena nje ubani the Shopper Queen Mark the Shopper Queen Mark problem naye yena umuntu ke manje jwangila eGoli ule Durban yebo ngishilo ngathi useThekwini siyaphambana because yonke into ayenza ngibona wenza no Leon manje bekashutha no Leon nje malanga no King Coward no King Coward so nje uyena umuntu ngengifisa nje ukusebenza naye because ngangam approach avele ngam-DM asho wathi uke ngihlala le kude kaza ngasho ukuthi boma ngithola imali mina ngagibela Nkosi yami ngihambe eThekwini ngekhona lela uhlala kuphi angazahlala kwaMpumalanga indawo kanjalo ngathi waseMpumalanga yena phela mina ngam-DM esangale waseMpumalanga ngam-DM esangale wathi inkinga ukude so relocate eThekwini I think phela uhambiswe icontent mhlawumbe uzoyivakashela nje then ke shuthi angazi mhlawumbe mhlawumbe uchatha nabo babatshela ukuthi ngizobe ngikhona yabo uzele bona basi I'm not sure but yena umuntu engifisa ukusebenza naye shem noma makatha ngam-DM ake ushem wangishaya ngosin onzima sin ngathi le ntombazi ayibo kanje vele vele uthi kube intombazane le ntombazane akutshela mhlawumbe uthola a lot of messages because nina ama content creators kwanawe I think you're getting a lot of messages awavuli wonke do you open all your messages when vele ngavula wonke noma wavulile amanye waphendula wonke no ngaphendula wonke ngaphendula la serious shuthi yena azangabe angazi noma azangabe interested yini because phela kwakhombiswa ifundile imessage kwakumele mhlawumbe ngiqambele noma mangaki uncross kodwa phela uzombona because uyashuza nochathisi futhi unokuza ngapha but angas ubani omunye ofisa ukusebenza naye ubani nje ukhona creator engeke akekho awusho vele kunento futhi enokushiwa ukuthi amantombazana aseGoli awafani nawaseThekwini
aman awuze ngithini uthini asiqale ngamantombazana cause abaningi bathi amadoda yeah kusho kanjalo amadoda aseThekwini awafani namadoda aseGoli yeah kanjani cause mina ngubona umehluko bonke abezulu manje bayafana nje bahluke kanjani hayi ngeke abasedebheni bastingy abala eGoli abana stress nokusipha imali ngiyadlala guys usho lento ebisho unoluthando bengifuna ukuzwa ukuthi ekahle yena uzophendula athi ay mina yempenduli lapho nje naye usho kanjalo kanti amadoda ithe must ukuthi amadoda kahle kahle anipha imali yeah vethayibo mina ngijabulisi hawu no but ngakujabulisa ngendlela eyiningi ngaphandle kwemali ngaphandle ukuthi ngikhiphe imali wayamela ngikhiphe imali ukuthi kujabulisa ufuna ukujabulisa ugaqa imvubu nje waya ekseni semini sebusuku ziyakhala ufuna ukujabulisa because phela mina ngiphe imali ungikhiphe siathi wasedebeni ayadlalane njalo amanye abanamali amanye astingy sothi umuntu unayo imali andayikho nje kusami hawu amabhedi kusiyami bathongi abo bathongi obani bathonga besuthu nowayi lokho nje ungamjola umuntu ongasumzulu yeah ngiphatha kahle idili yeah sengishuthi ngamjola ongasumzulu ongasiyene yeah uthi ngamjola umuntu guys awungeke mase ngiphatha kahle nje mina bese ngithanda nje as like usho abala eSouth Africa noma outside yeah abala eSouth Africa outside country mina yipi outside country khona la eAfrica Nigeria Zimbabwe abonzi ngeke nje nikhohlwa kiNigeria hayi phela yiwa active nithi osbar beni yeah bathi osbar yeah mina ngabajola shem hayi wena njengoba ngisho nje umuntu mezongiphatha kahle but phela ngeke iNigeria awusho phela mangathiwa mhlambe uthola naku indoda enemali but impatho yayo akuphathi kahle nangu omunye akanamali but uyakwazi ukuphatha kahle uhamba namuphe ningane ongenamali hamba nongenamali mina why ngoba uyangithanda mina phela ngizothini okay isemanto bazayithanda imali but phela umuntu mangabe umthanda ngokweqiniso usungazela ngemali yakhe usukuzele uthando lakhe naye umubona ukuthi lokho lo uyangitshengisa ukuthi uyangithanda uyanginakekela yabo uyazama ashuthi mangase ngizothini mengasabe nayo imali akangenzela okukhulu manje lo nemali usuzongiphatha noma kanjani because wena nemali hayi ungijoyela labi ngamane nje ngihambe no ongenamali then laba nemali ke sengacheatha nje eceleni kodwa nje ngasithandela umuntu amongenamali ngoba ngiyazi ngihluphe ngalutho manje nemali uzongitshela ukuthi ngoba unemali wena hayibo azajabula kezwa then la eGoli mhlambe imapha ama content creator ongathi lana ongafisa ukusebenza nawo ala eGoli aya waseThekwini because ubala waseThekwini amaningi okay uBaby Powder sengasebenza naye khona lo nje naye otrendayo manje ngana Mutanaka nombani uyashutha nokuchatha Mutanaka yes babhizi banoshaka yes shema dotted voice yakhe welele hayibo ivoice kashaka inani hayibo uyachasa uyambona nje bekhuluma umzulu lona ufunani lana vele la manje engene endlini kasi ngiyakhuza mfowethu ngiyidlalela so yeah uyenta naka naye ushaka shempela uBaby ukudlala hawu baby ukudlala then uba nomunye kanjalo eGoli ngiyabakhohlwa ngazubani awungitshela usamkela usungaseGoli yasamkela sowaseGoli ade nginabo nje izolo osamkela beka nayo izolo bonolwa futhi mina benginolwa ndlunkulu mina izolo ngithatha phela ndlunkulu bengigibela imoto kalwa silahla amatende yeah
mina shuthi nginhlanhla eyilahla vele yabo Zakuthanda ilahla. shuthi ngizoba naso ngoba vele dream car yami Okay. yes no mina ngibiza uChatist because bebempromotela i-event yakhe le ngomhla ka9 ngoMay so base bangibiza ke ukuthi ngifike ke ngafika bengingathi futhi mina sibo siyobona lo vele wathi nje woza ngicela ukubona because ngiza ngalapha eJoburg hayi ngama ngithi awunabo samkele intombi yakhe okhethelo yabo nje kucela ama content creator kwafika noLwa kwangithanda futhi nje shem wangithanda nje wazathi nje uzohlala la ku front seats Boba manje front seat. abe mina ngiyabikabe record nje kusasa ngiyadlala ngiyadlala Mampeng. Khona ivideo yakho lapha ku Facebook. Ethole a lot of motion. Le video I think bulo nabo labantu abathi awuhlekisi. Lesikhathi uphethe spam. oh yeah bayangiphaphela nje abantu ngize ngiqonqa kubende yini siyasaba yini Hawu. sikhona vele kwemanje Ngihlezi ngisiphethe phela just ukuyivikela umuntu osimama ophathe spam. yes mina ngiyivikela abafana gayizini basijwayela badlala ngathi bafana bayasithanda ukusihlukumeza especially ebusuku bonke ngiyajwayela Tom But angithi ukhona umuntu wesilisa ongakuvikela. You don't need one to protect yourself. oh bani No umuntu wesilisa nje, umuntu ozwana naye. uzobe kuphi sisengibanje inkunzi uzobe kuphi ngibanje inkunzi ngihamba ngedwa mpembe nalabo Uber phela abaphephile sibagibelayo kwabona bayasibamba inkunzi so nje manje vele uthi thini Yeah uqinisile abona ama Uber driver saphephile guys no sijabulela ukuthi ufikile nosigcinile isithembiso sakho yabo ukuthi uzofika yes yeah sikufisela nje okuhle kodwa ku journey yakho ngoba ngiyabona ukuthi umuntu wesifazana othanda imali yeah ngiyayithanda yo too much yo mathi wakhetha imali kunabafana ungakhethana imali ngihlangana nabafana ngihlangana nje hayi ngakhetha imali baba mina ngakhetha imali abafana angeke tholakala kanzi hayi bazongenzela abafana bazongipha imali baphinde bangihlukumeze njengoba nje umfana uzongipha onemali but ungiphatha kambi ngamane nje ngiyikhethela imali awusho before uzona noChatist wakwazama mhlambe ukuba ku serious like relationship wena yeah ngeke ngazama ngahluleka ngeke ngazama mfethu ngahluleka yo ngimthanda la guy namanje ngisamthanda but ngeke ngisazobuyelana naye ngezimo ezithile yabo kahlahle bothola umaqondana lapha yeah shame yo bengithola umuntu lapha yo yabona naye ubengenamali but beyo but bengimthandana ubani oflophile uwe oflophile phakathi kwenu ubani mina shame afunqama nje mina be umuntu right nje just abafana bengenamali oba right bahluphe ngalothi thina sibesane lihluphe Because nifuna imali anifuna abafana njengoba usho namanje mangithi khetha ukhetha imali kunabafana hayi vele phela ngakhetha imali ke hayi ngakhetha imali shutho nebusuku ngihamba nomjito nemali ngiyephi naye awu Kenta somewhere okay mina ngihlapha nithi ngakhetha imali nje imali izihambela yodwa ngihambe nomfana ayifuna imali ehamba nomfana phakathi ngifuna imali nje yodwa thiwe nje vele uthaba abaphathani kahle vele lapho umuntu phela ngithi unokuthi nje mina ngimnika imali lo uzoyenza noma yini engifunayo what the fuck okay sesiyivala nje ku content creation ekahle kahle since bolo kuyenza yini mhlambe into ngathi mangafika to this milestone yinto engangijabulisa ku content creation engajabulisa wena yipi mhlambe isifiso sakho la ku content creation wena personally shame mina ngasami ngiyafisa nje ukuthi ngiqhubeke ne-content ngize ngifike la mhlambe nami sengiyabizwa ku TV yabo yona into engifisayo le ukuthi nami ngirecognize yabo bangirecognize nami gcine njengoba ngishiva ukuthi Nkosi yami ngifuna ube actress awungitshela
njengomuntu wesifazana oku-content creation kunjani ukusebenza nabantu besilisa la ku-content creation bakuphatha kanjani nababuye bathi shame so far la bengisasebenze nabayi ba right and mina ngomkhahlela ngibhekisele nje uzongitshela leyo nto ukuthi nje ngoba sesenza content usubona uzolana nami hayi bukahle bonke content nje ngecontent angithi kuyasizwana phela hayi kusizwana ini mina isikhathi siningi abafana basebefuna usizo lami basebefuna usizo lami anti umuntu uyefuna phela vele ngiyatrenda ngithi nami so umuntu uyazi meposte enami ivideo yakhe izothi yabo nje lo guy lo wesilahle ayizange iposte yimini yaposta lo guy wayena 15k followers uya 100k manje ngenxa nje le video wena yavele nje so useyathanda ukusebenza nami hayi siyasebenza ngenami shem hlezi njalo ufuna ukusebenza nami so wena ngeke uvume never shem never awu ngoba nje ne content ufuna umuntu onjani wena wesilisa like a partner mina kusami angina type ngifuna nje umuntu nje ngizomthanda naye angithande kuphela yeah I don't have a type mina ukuthi unemali anamali I don't care mangikuthandile ukuthi light skin noma dark skin kuyafanele mangichazekile nje njenganawe nje lithatha lapho ngichazekile kwena ngitsho phela ukuthi ngichaze kodwa nje yabo nje ngichazeke nje awusangibuke nawe ngamehla akho siyangichama hayibo wangisukela manje sicela umakoti habi How no lutho umkhaya wami wazi sibuya sonke eNewcastle akaxabana nami gabi ngeke ifike lapha shaya uchathisa ngesitini uzothi nanga umuntu ngimnika intombi yami uyayithatha uyenza intombi yakhe uyacabanga into ebhlungu uxabana amajita akuxabani labantu laba bathandanayo uxabana amajita wodi wasala ngazwani okay mhlambe imuphi mhlambe umyalezo ongawushiya kuma young content creators yabo like abantu mhlambe abasafisa ukungena ku content creation nabenzayo kodwa uthola ukuthi umuntu akawathola ama views because at some point yazi ukuthi into engiyifundile ngama content creators at some point all of us were not making views, we're not getting likes. Yeah, and it's a pain ukuthi umuntu angawenza views because yabona and ngaleso sikhathi ila osukufisa ngathi ungathola ama likes because usukubona omunye obukela kuyena ethola ama likes. Yes. Ungathini na mhlambe kuma content creators amancane asafofusa nalawa abone ngathi mina content creation I think it's not for me because at some point sonke seke safile ukuthi lento le maybe akuseyami yazi. But uthola ukuthi into nento inesikhathi sayo. Isikhathi mase sifikile. Hayi, sifikile futhi. Yeah. Ile that ngisho nje ukuthi never give up. Unga give up. Because yabo nje nami ngaqala ngakho nje ukuthola ama views amancane stuff yabo. Okay ku TikTok ngaqala ngablow up yabo. But ku Facebook ngabona ukuthi yo sengive up yabo ngathi Facebook betha yabangithandi. Yabo ngithanda Facebook bethu nzima lokuthi umngane nami unga give up. Qhubeka kulona post unganaki. Apost video yodwa yahamba kwaqala lapho. So nabo labo bantu labo ama content creators abasafufusa and stuff yabo abaqhubeke kulona upost ogcine ku right because even nami yabo okay uTikTok no Facebook sengiyigrand Instagram inkinga hayi sibathe ngiyaphusha unzima ku Instagram awuzima ke aziyabuya phela and yazi Instagram unjani kula yabona labo banama numbers ku Instagram ku Facebook abanawo they don't have numbers most of them okay they don't have numbers. It's rare. Instagram kahle. Udinga yini kanti? I mean abo Instagram mina ngibona ukuthi udinga nje just get upost ithombe ezinhle. Ngalendlela but hayi mina kodwa sengiyabona ukuthi abo unga give up. Njengoba ngisho ukuthi banga give up. Unga give up kuyasiza ukuthi uqhube because mina ku Instagram ade ngina 1,1.6 followers. Ngilokane ngimile nje lapho. Ngilokane sengiyaqala ngithi yazini
singipostele content yami because phela ithombe ezinhle ngibe nazo yabo lezi ithombe zosinda emakhathini impemu sukudingala ithombe kanjalo lapha yabo kathi ngingayipostele content yami lona ngiyipost nakhona nje ibe na 2 likes manje buka manje senginama views athi xaxa sengiyafika ku 15k views yabo kancane nama followers anyo mase 2000 anga 600 seniba ngizofika nje ukitha ngizolokane kancane so bangagive up because mina mbese ngifuna ukugive up nje ku Instagram nje ngathi ngavele ngidelete hayi kumele uyenze lento enza lapha ku Facebook angilapha ku Facebook unokushaya unokuposta le ithombe lezi abo dono uyacheck Ngangathweka abudlala ngami cha ngisuke ngithe nje ngiphozile ukuthweka vele ngiyawazi ukuthweka okay ngiyawazi vele ayikho kodwa intombazane ethi ayikwazi ukuthweka nonke nithi hayi vele ukuthweka nami ngiyakwazi hayi bungaphika wenza ukwazi kanjani nje intombazane hayi ku Instagram ngathi kumele ushuthele ithombe uhamba underwear nami lento ngishort kudala ithombe nje obese 60 yezinhle angaza Instagram nje nzima but mina ngipostela content nakho manje ngiyaqala ngiyakhuphuka kancane nje okay hayi no kuyazwakala I think sizoyivala manje ngicela ushare ama socials wakho kule camera leya ubatshele ukuthi usazobahlekisa lento yokuthi awuhlekisi yes guys inje khuleka nisazohleka ongafundi ukuhleka kalinde isikhathi siyeza yonke into nesikhathi sayo uyohleka ngesikhathi mase sifikile so guys ku TikTok ngu uMampinga qale ngo you ungathi Mampinga uMampinga then everywhere actually because na Instagram uMampinga na ku Facebook ku Facebook ku uMampinga uphinde ka uthi uMampinga okay so okay please do like share comment and don't forget to subscribe. We are out.